We sanibonani ma ubonge lo ndlovukazi ngiza nendaba wena uza nendlebe skaka. Umngani wethu ufuna ukushiya umyeni wakhe for lesbian. Yashisa. Okay, istory siqala kanjena. Uthi umngani wethu umyeni wakhe bamithana esamncane nje efunda isikole uthi akaze ajole nomunye umuntu ngaphandle komyeni wakhe. Umyeni wakhe uhlanga oluthile ngesilidaluleke ngoba sifuna ukuveza umngani wethu. So banezingane bagcina ke bajola baze bagcina sebeshadile nalo bhuti lona nje. Ubhuti uthi umphethe kahle ngempela, uthi unakuba uyathandwa umngani wethu, uthandwa kakhulu kabi. Uthi ke indoda yakhe iwumuntu othanda ukuya kodoba, so njalo nje imenzela yonke into, iyamkhipha kuma vacation, uthi akaswele lutho. So uthi kuthi ngelinye ilanga abese umyeni wakhe ubeka umuntu othanda ukudoba nje, athanda ukudoba. Kusho ukuthi kunesitolo esithizeni abesebenza kusona, abejwayele ukuthi ayothenga izinto zokudoba kusona. Ngoba izinto ziyabiza ke, kwaba khona le ntombazane le esebenza kulesi sitolo ethi izomkhiphela izinto ngekhona. Hayi nangempela igcina ikhipha lezo zinto lezo ngekhona, athengeke ubhuti kuze kushaya isikhathi la ubhuti khona ubhuti umkhwenyana kamngani wethu makafona efonela usisi lo wasesitolo amfonele ngefoni kankosikazi wakhe. Uthi nje afone azogcina ke umngani wethu seyisavile ke inamba yaleyo ntombazane, wayisave kanjalo ke bagcina naye esekwazi ukuthi abone intombazane. Umngani wethu ubona lentombazane lo ihlala ichecka nje ama statuses akhe bese iyancoma uthi hawu wazi wamuhle kwashamana ngananga wazi wamuhle. Uthi hayi ngingabe nankinga phela vele umuntu osebenzisana nomyeni wami. Uthi ngelinye ilanga sesiyohlangana naye ke lo sisi lo uzoletha izinto zokudoba kumyeni wami. Uthi mangihlangana naye ngithi uthi webongiwe lazilalihle lesbian. Uthi lazilalihle lesbian wema uthi wamuhle usisi wabantu. Uthi ngathi umjida but usulekile, unesikhumba esisulekile, unuka kahle, uthi ugqoke kahle. Uthi I know it was love at first sight. Engasho ngoluso lwasisi kumina, I fell in love with her. Kithi mina ngiza nazo umngane athi but ngangamtshela ngaziqinisa nomyeni wami ngifuna abone ukuthi ngeke ngathi ngiyafola for lesbian. And I've never in my life thought I would have feelings for someone, for another woman. Like it wasn't even a question because ekhaya siyasonta, angikazi nje ngicabange ngalondlela. Uthi kodwa that day mangibona lo sisi lo hayi wangiswipha, I'm telling you. Hayi ngithi mngani wethu ayiqhubeka ke silalela, athi hayi kuqhubekeke lapho ngalolu suku ngibona ngalo kudluleke unyaka lokho ebheka ama statuses ami ku WhatsApp bese yangincoma lokho ethi ngimuhle. Kuthe ngelinye ilanga nje iye late useyafona abuza ukuthi enene ukhona yini umyeni wami endlini. Bese ngithi mina no ukhona umyeni wami. Abesethi ngicela ukukhuluma naye, akhulumeke nomyeni wami, shothi bakhulume ngeinto zokudoba, bakhulume. Uthe esuka lapho wabesethi okay avalelise kumyeni wami. Abese engithumelela uWhatsApp athi enene bengaqondanga ukukhuluma nomyeni wakho, bengifuna ukukhuluma nawe. Ngicela umyeni wakho mase ngasekho ekhaya ungifonele. Uthi bongiwe. Uthi angimfonelanga nginani. Ngahlala ucingweni ngamfonela. Saxoxa uthi intombazane yaze yangisweeper off my feet. Uthi intombazane yangitshela the way engithanda ngakhona, yangithanda first time ngibona uthi nami ngahluleka ukuyibamba. Ngangayitshela ukuthi ngiyithanda but yayisithi and then asiplan ukuthi sobonana nini so that we can go out on a date. Bongiwe sahamba saya ku date no girl. Masiya a date no girl, ugeli ungidonsela isitulo, ungitreat like a queen that I am. Mind you, endlini ngiphethwe kahle. Cha guys, ningaze ngicabanga ukuthi umngani wethu endlini uyasafara. Cha akasafari nje, indoda yakhe yamthanda. Uyaqala ukudevelop ama feelings for umuntu wesifazane. So uthi nje hey, uthi intombazane yakhona inuka kahle. Uthi ayi lwasisi, muhle lwasisi. Uthi muhle lwasisi, sengisaba ngisho ngimosha igama lakhe. Muhle lwasisi.
uthi ke baqaleke lapho bajoleke bajole nosisi but akuyona into abayenza ngaso sonke isikhathi. Uthi bajole nje bayoloku befihlela umkhwenyana wakhe. Uthi bajole nje banokubonana bafonelana. Uthi ke sisibongiwe inkinga iqala lana ke. Umuntu wami akuyena nje umuntu ogood empedeni. Usibarweni akekho good empedeni. Uthi usisi lo wayethi so ngaze nga-accepta umuntu nje ongakwazi ukuthi mhlawumbe mangifuna ukuthi nje siphumelele kakhulu ocansini angiphumelelisa akakwazi. So waye umuntu okwazi ukuthi nje kube yimina ozogibela ngaphezulu ngingene bese siyagcina siphumelelile kanjalo. Uthi kwakufuna ngizenze mina isikhathi esiningi. So uthi lo sisi lo makafika nje uthi ngishe ngibamba kwakuvele kugijima igazi sisibongiwe. Uthi ligijima igazi ngivele ngibona ukuthi hayi ngaze ngafa. Uthi ngisho sesiya ocansini sesiya embedeni. Uthi lo sisi lo ngathi ayikho indawo angakwazi ukuyithinta kumina eyenza ukuthi ngijabule. Uthi ngijabulisa high and low. Ngani wethu uthi ngathi uya-understand umzimba umuntu wesifazane indlela enza ngayo. Uthi ye ngisho ekhuluma ngivele ngiphele nje vele kube nzima nje kube phansi nje kube nzima nje. Uthi okay bese uthi umngani wethu ke bese iyaqhubeka lento but lokhu siyayifihla but bongiwe angifuni ukuhlukana nomyeni wami ngoba umyeni wami uyangithanda that's for sure. Uthi ke kuthengeni ilanga usisi wethu engikhiphile wasethi enene manje mina ngifuna ukuthi ngoba ngisenayo intombi sengifuna ukuthi sibe serious ngale relationship yethu and ngiyazi ukuthi unomyeni wakho. Uthi hayi mina ngase ngiqamba manga kusisi ngathi hayi izinto zethu azikho kahle kwamanje sisaxabana sikho right. Uthi ngiqamba manga bongiwe it's because ngangafuna ukuluza i-relationship nalo sisi lo we-lesbian. So I knew ukuthi mangithi ngeke ngikwazi ukushiya umyeni wami uzongishiya kwayena. Uthi ke umngani wethu abese emtshela kanjalo kusisi kusho ukuthi usisi ajabuleka ayithathele phezulu ukuthi okay uyamshiya umyeni wakhe aqale ke manje ayom-introduce kubo and usisi uneyingane and umngani wethu uneyingane. So usisi lo oyi-lesbian uyayithanda ingane zikadadewethu. Uthi ayikho into azenzeli yona nasendlini mind you indoda is still the best husband ever. It's just that week empedeni hey husband nawe musukuba uyiki abese asuke emva kwalokho am-introduce kubo i-lesbian lithatha umngane wethu liyom-introduce kubo malifika kubo afika athandwe usisi athandwe ngempela futhi hayi indaba okudlala bese ahambe usisi naye am-introduce kubo bamazi njengomngani wakhe introduce njenge-best friend amtshela ukuthi yabona ke mfethu cela ubehave like a woman ungabehave like uthi nakubo banganotice nje ngoba bayazi ukuthi akazaza acabangeni ukuthi angajolana nentombazana. Uthi nangempela umngane behave top tier umama khona into eshoda ekhaya uyathenga. Uthi ayikho into angayenza. Uthi wesisibongiwe ke nayi ingxaki la ikhona. Girl is kind to me. Uthi ngibathanda bobabili ngiyamthanda umyeni wami ngoba ayikho into akangenzeli yona. Uthi ne-lesbian yami ngiyalithanda ngoba likwazi ukungirichisa into places engakaze ngicabanga ukuthi I will ever reach. Uthi manje angazi ukuthi ngenzenjani ngoba usise ekhaya uyathenga. Uthi alukho uhlobo lento angayenzi ayenzela uma. Uthi nje uyathandwa ekhaya nje uthandwa ngisho nayikati la khona. Uthi usisike ngoba phela mina ngamqambela manga ngathi izinto zishake with my husband. Usisi usehamba yobheka umuzi abazohlala kuona. Usisi is house hunting umngani wethu oyi-lesbian. She's house hunting for the kids. Uthi yena uzimisela ukuthi ufuna ukushada manje so kusho ukuthi umuzi kalo uzophela. Uthi sibongiwe ngazi ukuthi ngizoyimisa kanjani le inkanankana ngivele kangaka ngekhanda. Uthi angazi ukuthi ngizoyifixa kanjani ngoba angeke ngimshiye umyeni wami but ne-lesbian ngiyalithanda. Usisi ngimthanda ngenhliziyo yami yonke. Uthi bobabili bayanganelisa ngeindlela ezihlukene. Uthi ngicela ninginike advice ukuthi ngenze njani. Ngiyacela ni-comment advice ningamjudge. Siyam-advise ngisho sabangani umngani wethu lo. Awu ayidlala mngani wethu ayisuka uthi ujabulile uthi hey liyamdira uthi limudira hore i-lesbian uthi high and low. Uthi uthi mali imthinta uzogesa uthi kuvele kukhazimula umzimba. Hayi angazi mina senkingeni anisizeni umngani wethu saze sanenkinga
we shembe